ngisho into isideserve ngeke sibone ngoba umona ngonyaka odlule into encane nje kwakuyisidanana kodwa wenzani na Sephindile phezulu kwamukela umbukelo emakhaya kwesimanje zilethela khona indaba zamaskandi ihamba phambili nefika ngesikhathi. Kuyintoze kulo ukuthi ube nathi la sekulethela khona indaba. Ngaphandle kokumosha isikhathi njengenjalo la ke ngihlale kuze indaba zamaskandi izoqala zokuthi ungizwe ugxeke uhulumeni. Uzokhumbula ukuthi emva kokuthi uhulumeni ethi ngempela njengoba sekubuya bathi second wave ye-COVID-19 bathi ibalo impela ziyaqhubeka lokhu zinyukile. Bathi imicimbi eminingi la ngoDisemba njengoba sekuvalwe ngisho amabhishi base bethi nemicimbi kumele kulimithwe abantu abazoyihambela. Imicimbi eminingi yamaskandi isivele yasho ukuthi cha bahoxisa impela le micimbi lezoba ngoDisemba njengoba nabo ngeke bethole inzuzo futhi kuzongena abantu abancane. Uyakhala-ke ngempela la ungizwe umfamchunu uthi lento le kuwukulwa nje nabaciko. Uthi bona omongameli le nabo ngqongqoshe baqhubeka bahola kodwa njengoba sekuyisikhathi esibi kanje sebevala imicimbi bafuna ukuthi amaciko alambe. Wasethi ngempela lento isidinga amaqhawe ukuthi eyile ngempela lephi wathi akuyona nje ipi ekuliwa ngeCovid kuphela kodwa sekuyipi ebhekene namaciko ngqo. Wathi lento le idinga amaqhawe ukuthi ahambe yolwa ngempela ukuthi livulwe izwi ukuze nabo njengo-MC nabaculi bekhona impela into abayitholayo bekwazi ukuthi bebeke ukudla etafuleni. Ayihla nezathi embukweni siza umbona wakho ukuthi wena uyibona kanjani lento le ukuthi uhulumeni avale imicimbi kanje njengoba sekuDisemba nokuthi ukuthini ukuphala wakho ngalamazwi abekwa uyena ubaba ungizwe umfoka. uyabona ingane zakwethu isikhathi esibhekene naso manje akusona samagwala amanina wabela konina amagwala awahamba ocasha emahlathini isikhathi samaqhawe namashinga manje yokuthi simele iqiniso akwazi ukuba nama election kuthiwa izolivuliwe kuthiwa hayi ayikho into ephazamisayo ke hayi sihamba ngolo be-virus mase kuza kwi-festive season ngoba yini na kuzuzo sopolitiki politicians are achieving their positions, are maintaining their positions, are maintaining their greenness in municipalities positions in this country through those by-elections. Kodwa manje because fanele achieve amaciko, fanele achieve i-showbiz industry, then what is happening? Everything is shut down and it's been closed. If the coronavirus is there when it does not suit you, when nobody will achieve on the ground, when you are going to achieve and maintain your positions as mayors, as councillors, as bani, kodwa ke hayi qhubeke kuvulwe izwe. Thousands and thousands of people have been in Limpopo, Polokwane has been in Maritzburg, has been everywhere. You was quiet. Sihle ubuthule tu eGreythani kuminyene abantu. Ubuthule tu. Njengamanje mongameli ubuthule tu. Kodwa manje sanithi nina akuvalwe yonke into siyizamela asebi asiwona amasela nifunani kithi? Nifunani? Nifuna khona usinqwaba nithi awulala qhawe. Lala qhawe. Sesibule wendlala yakhe ngoba phela niyahola ngithi right nginebonus ani hayi cha ngeke bakwethu sefika namgudu thwala khona ngami zakwethu lungileke thulani ke nina ke nincitheze mina siyakhala manje. Kanti futhi ezinye indaba engikuphathele zona ezokuthi uDSD usekhwela dilika ke kuKhuzani emva kokuthi uKhuzani abhale incwadi lapha kuFacebook lapha asho khona ukuthi ngempela la kumaskandi abacula abaningi bamdlela umona uze washo ngempela waphuma iqhubu lento encane naye uMroza ubese esho uDSD ukuthi ngempela kulonyaka kahle kahle kumaskandi ayikho ingoma emnandi ukuthi ngaze nqamuka lonyaka wasethi ngempela abantu abangafunzwa ingoma ukuthi bavotele yipi noma bakhuphule yipi ingoma bathi ingoma iyengenela kubantu wasethi lento le yabalulazi uma ukuthi kuthiwe banomona ekubeni bengenawo umona wasethi ingoma nje ngempela kumele ingenele kubantu wasethi isikhathi masingafika umuntu asakafike akangasiphoqi ubeke kanje na ku-DSD. Mabhinqa sibonile lapha sisuka kuMroza simvotele ehlukanisa unyaka ngokuyikhanda nokuyimisela
seza nomuntu encane futhi ngokunjalo sawuhlukanisa unyaka. Kulo nyaka wathi sinezipati asibanga nayo ingoma engangena lapha ku-top 10. Asisukufunzwayo ukuthi sivotele ingoma engekho ku-top 10. Ayivotele ingoma esiyingenile. Lokho ukuthi sinomona omuhle ngoba umona wethu uyabonakala, siyabanqenqa abantu bethu ukuthi bavote ukuze kuhlukaniswe unyaka. Kodwa asisukuphoqwa ukuthi asivotele ingoma engekho ku-top 10, ingoma engene ku-top 10. Futhi nje kuyasilulaza ukuthi kuthiwe sinomona. Sesizokhuthala kanjani phela manje ukuthi sithi akuvotwe sekuvela ukuthi sinomona. Bafethu bangakafiki ithuba lakho sokungakafiki singakhuluma into zabantu. Okumnandi umculo lo ukwamaskandi, umculo wesintu, noma ngabe ngingangena noma kuthiwa uBig Zulu noma uJohn uvula igate, uma ngabe nje kuhlukana unyaka usihlukanisa ngendlela emnandi. Asikufunzwa into engakabi yona. Siyacela bafethu. Fasana upholo. Kanti futhi ezinye indaba engophathele zona ezokuthi emva kokuthi-ke uKhuzani eyabhalile ngempela waphuma ikhubu nayo uMroza into encane. Sebephendulile-ke oMroza ngalezi isolo lezi. Emva kokuthi-ke wabhala ngempela uMroza lapha kuFacebook ukuthi yena noKhuzani abaxabene. Uthi kodwa lokhu bagcina ukushutha ngalesa sikhathi esapromotha yona ingoma. Uthi babele ePNB. Uthi ngempela bashutha. Uthi kahle futhi wayishutha nawo wonke umculo njengoba ayipromotha le ngoma ethi ufana dami ukuze inqamule unyaka. Ngempela le ngoma yagcina unqamulile unyaka. Uthi akanakinga yena noKhuzani. Wasethi kodwa ubebona ikusasasa kuleyo ntwana le ebizwa ngokuthi uMenzi. Wasethi ubebona umfana eyimisele ngempela bekufisa ngempela ukuthi lo mfana lo enqamule unyaka. Uthi kodwa ubengazi ukuthi ngalezi incomo noma ngalesi siphakamiso sakho ukuthi lo mfana lo ufisa ukuthi enqamule unyaka sekuzomlandela amazondo. Ubesesho ngempela ukuthi uma ukuthi le ndaba le noma le tebhalo uKhuzani kuyindlela ukuthi emcicilele isithunzi sakho usithi lento le yonke useshiya enkosini. Nangempela-ke into encane futhi uphendulile uthi njengoba enayo inamba Khuzani uthi uvela umfonele embuza ngalezi ndaba uthi shilo uKhuzani ukuthi cha ubengaqondile into encane ngempela njengoba esho into encane ukuthi cha yena akazange esho ukuthi uMenzi akavotela. Ubesesho ukuthi encane uthi uKhuzani cha ubenza isibonelo yena ngomuntu encane not ukuthi into encane ngempela wayenza lento le. Ake hlale nezathi-ke embukweni sizwe umbono wakho ngalolu daba lolu. Inye indaba ezokuthi uKhuzani umuke nemali edlulile ku500,000 imali elinganiselwa ku600,000 ngomcimbi wodwa wama-award. uKhuzani-ke imali uyithole ngokuthi khona indondo akayitholile kwindondo impela ehlanganisa abantu abadumile eSouth Africa oSomizi no-AKA. Kodwa ukwazile uKhuzani ukuthi abuye nayo 500,000 ubesethola futhi 100,000 ngokuthi ube ibest maskandi. Siyambongela uKhuzani ngokuthi ekwazi ukuthi impela athole le ndondo kakhulukazi le ethi umuntu othandwa eKZN. Maciko-ke nabantu bozoqeda isizungu bekhathwe nabo kodwa ukwazile ukuthi behlule umuntu amaskandi wayithola le mali elinganisela ku500,000. Siyambongela-ke omunye umuntu futhi otholile futhi ohlabene nendondo uMakatazi Idudla ngoba adle izitolo phasa kaNongoma. Ngempela uTshatha nawe uyitholile indondo nomcineka futhi uyitholile ngomcimbi of the year. Siyababongela-ke labo uma ukuthi kukhona abakuzuzile ngalesikhathi seCovid. Kade ezinye uthi ungizwe uKhuzani unomona akumlalele. Ngisho into isideserve ngeke sibone ngoba umona ngonyaka udlule into encane nje kwakuyistanana. Kodwa wenzani na? Wathi uqothuka impahla uGezani enza amapost usuku nomini. Kuthiwa yenza ukuthi kumanje nje awungenza ngibo Mandela engimashele angeke ngizomthatha phi kuwini-ke nkosiyami ngoba vele kunje khona utho lapha manje-ke into enjani-ke nje. Kanti-ke kwesimanzonzo ake angushingedwa kodwa ngokushaya lezi ndaba zogcina ezokuthi ungizwe usebavume bobabili uyigcokama noKhuzani. Amavidiyo kwesimanzonzo izona indaba ebeyithe ngakuphathela zona esikhathini samanje. Chill nesithando. Siyabonga. Oh
Ibibuthanda inhliziyo yami itathibeka ngawe yabulawa nguwe lihle Ibibuthanda inhliziyo yami itathibeka ngawe yabulawa nguwe lihle Ibibuthanda inhliziyo yami itathibeka ngawe yabulawa nguwe lihle